Maqhawe njengoba nazi ukuthi la enqabeni ke namhlanje kufinya indololwane uyabona ke kuyadliwa lapha kuyaphakwa kusesitolo bethiwa kwaMaithathe so uyabona amaqhawe kuyadliwa lapha kufinywa ngendololwane Maqhawe hey madoda uyabona nje kumnandi enqabeni kubungazwa iminyaka eyishumi ukusiseke lapho ngempela ukhona ngicabanga ukuthi nginamanga ukuthi kufika indololwane hayi lutho uyabona laba nje nonkazi abanalanga lonke bayiweta hayi indoda engahluphi le Nkanyiso happy birthday Wenkayi happy birthday yes nangu unamahloni ke uNkanyiso nangu uNkazimulo ongenalanga lonke impela uyabona nawe lapho ngempela ngasekhaya ukuthi cha uyayifida ngempela uyayifida uyabona ukuthi ke kwamayibhakela Maqhawe uyabona ngempela kubhizi kumnandi kuyendololwane la enqabeni hayi ngena kunankinga Mfowethu uyaphila Angiyaphila mfowethu sibona lokho nje kosuku kuhamba kahle mfowethu hayi ngihamba kahle mfowethu ngabuza ukuthi uhamba kahle hayi no ku-right ngiyabona lana mfowethu ulinde izidlo Esha mfethu sesikhathele ngokubekezela uthi yasiqedele namhlanje sibone ukuthi impilo eqhubeke yakhe hayi sibone la onkazi bahleli umama wethu noNkanyiso noNkazimulo ke buye kwindoda engahluphi iyashesha ukuyilekelela ngesikhathi uNkanyiso enamahloni Maqhawe yabona nje kuyaphakwa kuyadliwa kumnandi uyabona nje impela manje ucameraman abadli sidla ama-veg thina ngoba sifuna ukuluza i-weight so ucameraman akadli kupho kamera ngathi ukhamera umama Feleza azomphakela no ngiyayisholo umama uyaphaka ngithi angibekele uyabona kuyadliwa kumnandi Maqhawe enqabeni kuvinywa ngendololwane hawu madoda nampa babumdletshe nampa osethu babumdletshe kodwa kuthiwa awunamambena awuthona awuna-table manners uma ukhuluma umuntu edla kodwa phela thina singabeba lensundu asibona babakama ngesandla kuthi nje uphawula wakho ibandla lasenqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi ngizokubuza nje ngisheshe ngikuyeke ngene ukuphazamisa ngijokekile futhi isihlalo special ukuthi ngihlala nosuku olukhethekile njengalolu yebo olubaluleke kangaka enqabeni emlandweni kababa uSphax yebo ukuthi ngeyingxenye yosuku lokugubha 10 years anniversary yebo ngizithi umuntu ubalulekile ukuthi kanti nami njengengane la ekhaya ngiphinde bengingisa ngosuku yebo baba wethu ngisamisa hawu cha siyabonga kakhulu bakumdletshe sinodadewethu lapha simbonile izolo eculo sawubona unjani baba uyaphila ngi-right awucule kancane phela kodwa siye ngoba usadla kuthiwa table manners ushilo uthi uyaqala ukufika la enqabeni kodwa futhi wakuveza ukuthi uphatheke kahle vele la enqabeni sekuyikhaya lami leli ngiphatheka kakhulu kahle wena ini yona sesikuzuzile lalela sengoba la yikhaya mina awungixoxele phela kanti ubukuphi wena sonke lesikhathi ungeze enqabeni
Angithi yonke into inesikhathi sayo. kodwa phela uright busafundiswa womhlaba ukuthi mawusula ubona ukuthi la usuka khona bengakabi sindawo yakhona la ukhona kufanele ube la Angithi manje sekuyisikhathi esi-right ingakho sengila. ehe Hayi ngisayindawo ke sengidlela sengakhile. oy asibonga ukuzwa lokho asikubeke nje caca ukuthi cha siyakwemukela bayithi zizwe nje usekhaya Already I feel at home. hayi ke zimnandi lezo ndaba Thank you. zimnandi lezo ndaba awuthi nje ngisiphazamise nangu lapho bayithi sisi ngiyazi akayikhonzile lezi sisi uMamthembu sawubona ngiyaphila hey maqhawe usisi uMamthembu lo esithi njalo masiseThekwini sithi mkababa singabaqhawe laphana ehhovisi eMngeni Center afike asiphathe kahle afike asiphakamele uyena ke lo engimphazamisela mana ufike kahle kodwa Hayi ngifike kahle kakhulu ngiyabonga nesiphethe kahle nje sami nokudla yabona nje kuthiwa siyidishele thina nje sifinya ngendololwane yabona nje nawe uyazi ngosami ngenxa yebhizi ungazi uthi kwashalaza boku asiye sibana ngathi kanti cha bakithi umsebenzi kodwa ngithi nje angibongi ukuthi ngikubone uhambe wafika ngiyabona ukuthi hayi sesihlezi sinawe la bayavuna isikhathi kahle kahle njengoba soba nani nje namhla 1 futhi hayi ukuthi nangomhla ka-1 futhi sobe sisonke lapha eGreyville futhi njengebandla ngicela nje ukubalula nabantu okuyibona abasinakekelayo baselaphi sami angimphakamise ngoba umedemu angimphakamise ngoba umedemu umama wakwakho hayi ukuthi ngingekho hayi ukuthi ngiyekhofu kuzangithethise uma ngamthintanga makuzoza Yeah. bese ubona ngumakoti omusha manje emva kwakho uthi umakoti akumazi ukuthi yebo ngiyambona akuve nkosami lokho enginakekele ngifike hayi Siyabonga kakhulu. hayi bakithi siyabonga kakhulu kusho ukuthi imfundiso yikababa bayilandela ngoba phela ubaba uyasiyala siyabonga kakhulu hayi ke awuqhubeke ufake ngasethunjini nami ngeke ngithi ukusebenza phela kuthiwa ucameraman abantu bokugcina ukudla buka nje kuyadliwa ucameraman akadlili sanibona niyadla kunjani enqabeni kumnandi ngempela ungayirecommenda nje komunye umuntu ukuthi naye hayi bo akasondele enqabeni umuntu othi akayazi enqabeni kodwa obonayo ukuthi uneyinkinga iy'nkinga zakhe zingafika yiphele la enqabeni ungathini kuyena mana ngiyayizwa into eyikhulumayo ukuthi inomyalezo kodwa ngizwele kudeni ngicela ungiphakamisele izwi uthi ungathini kulowo muntu hawu bakithi iphephise kodwa uzame nje hayi ngiyakuzwa mina wesisi kulungile siyambona lapha noshwabade sengiqala umngcele woshwabade madoda cha angizukubaphazamisa kakhulu ngizwile kuthiwa shwabade washwabadela inkomo nempondo zayo kuthiwa wena washwabadela indlubu namakhasazi ubona unkosi niyaphila nami sengicanga ukuthi ngishintshe isibongo ngivele nasepasini lowo nonkosi kungaba right kuzoba njalo cha boshobade sijabule kakhulu ukunibona siyabona nobaba uMtunga siyabona nomshana laphana indoda ethanda ukugiya lena cha angeke ngisathini sikhulumile nani izolo bese ngidlula nje lapho ngempela mbukele ekhaya mawuthi uphuthele ubaba umprofeti ebethula ebachaza lapha ukuthi oshwabade kusase yibo laba bekungakashintshi ke akusoze washintsha ngizwile nathi kuthiwa hayi singabakhona ngokukamoya sizwile ukuthi singabakhona ngokukamoya maqhawe ibona laba niyaphila nonkosi nampa abanye nanginosethu namgcina eThekwini sobona nosethu uyaphila hayi besathi nje ukudlula koshobade cha ake bedleke bayithi ngokukhululeka kodwa nje phela hawo nijabulile ngokubala enqabeni siniphathe kahle kodwa mhlambe singathi sithi ewukani khona la sinyathele khona siniphathe kahle kodwa Ayisiphatheke kahle.
Awu cha Nkosi yami siyabo. Ngangokuthi senganibona ngelinye ilanga mhlambe ngenxa yempatho enitholile kulomcimbi. Awu siyabonga. Hayi siyabonga. Kodwa phela nani siphatha kahle lekhaya. Hayi nani niyazi nibesiphathe sinayo. Fana ngabe mangile ekhaya waxaba indlela esisuke siphethe kahle ngayo ngibuya nginomkhaba manje ngisola ukuthi khona ikhehle engilifuzile or ngifuza ubaba ngoba phela sisuke sifidiwe laphana ngiyasola leli khehla elangifuzisa ukuthi madoda engabe la ngifuziselani siyabonga awu nanginomshana hey womshana cha phela nami sengizokubiza mshana umshana vele cha hayi no siyaphila siyabona bayagadla lapha ngempela bakithi kodwa khona omunye ngambona lapha uMntungu sazobathola kodwa abanye siyabona ukuthi awu madoda nigadlile awu nangu umfowethu lapha akakhulumi khala izinyo uphela ukahle enkani Unakala wempela inyama mfowethu unzima cha ngiyabona mfowethu cha qhubeka nje ugawule lapha hayi no ake niyibambe awu simphathe kahle enqabeni madoda buka nje kuyabuswa buka nje kuyabuswa kufinywa ngendololwane bakukhona abahamba ngemoto abafuna abantu abayiNewcastle sicela ukuthi basithinde nabantu abafuna ukuya eNewcastle kusama-secret space kuleyo moto leyo amen bazoza nje lapha etafuleni elinasemnyango siyabonga awu bakithi-ke ziyenzeka lapha ngempela etafuleni uyabona nje kukhala isipuni kukhala iplate kukhala izinyo kuqhasha i-rice kodwa khona ucameraman akadlile kuthiwa ucameraman hhayi umuntu wokugcina ukuthi uyabona ngoba ngingadlile ngizoyifaka uma sengidlile noma ngolesihlanu noma kunini ngiyadlala dlanini kahle-ke maqhawe nangu umama wethu ngeke ngimphazamiseke madoda naye inkunzi iyadla lapha usingaye lona ayifuni ukukhuluma naye lapha ngempela insizwa unkazi angazi-ke manje wenze njani ngoba phela ade phethe ifokeni wayibamba unkazimulo indoda-ke le engabesabi maqhawe abantu nangu usingaye lapha unkazimulo Nkazimulo sawubona happy birthday uyezwa happy birthday yasendeni sami ngiphethe ikhadi kuthiwa-ke i-gift card le